Bingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Sambonga uNkulunkulu kakhulu. Thathe leli thuba ngibingelele ibandla lenkosi kuzona zonke indawo la kufinyelela khona lezi inhlelo zethu egameni lika Jesu Kristu. This is our new segment ke la khona suke sibukisana imibhalo. Sibukisana imibhalo nje ngendlela enhle kakhulu. So siyabonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, ningakhohlwa ngomhla ka2 siyobe silapha na eThekwini eMkhumbane, eMkhumbane Hall, la siyobe sikhona lapha ngase Richview, ngase Chesterville, kulezo indawo lezo nje all around. If you are around Durban, please don't miss out this upcoming powerful service. And after that we are coming to Pretoria ngomhla ka9, siyobe silapha na eNdala Mall, Arcadia, kwabaze Pretoria siyobe se Arcadia egameni lika Jesu ngomhla ka9. Siyaqala ekuseni ngo10, siyobe silapho. Will be hosting apostolic and a prophetic encounter. You do not want to miss this one egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, today I'm joined by ubaba uKhoza. Sinaye la, ukwavela ke kaningi nyana kaningi nyana la einkulumeni la suke sixoxa khona, and I'm also joined by ubaba umpostoli esinaye lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu la kwi segment senimbone kaningi ke, kaningi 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 la suke sithinta khona ihloko ezihlukene. For the first time ke siba naye kulolu hlelo, okanye ke ngithi kule segment la khona sizobukisana imibhalo. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu makadunyiswe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Without any waste of time ke, ngicela ukuthatha leli thuba ngibamukele egameni lika Jesu. Lapha ngiqale ngobaba umpostoli uMbatha. Baba, sikubingelele, sikwamukele. Sebalikhula, ngibingelele kuwena. Amen. Ngibingelele kubaba uKhoza egameni lika Jesu. Siyabonga. Amen. Amen. Ubaba uKhoza sinaye lapha namhlanje. Baba uKhoza, ngithathe lithuba ngekubingelela. Ubaba uKhoza ukhonza ebandleni elingasishaya izinsimbi. Baba uKhoza, right? Hayi, ngiyaphila mfowethu, ngiyaphila. Siyaphila baba, siyaphila. Ngiyathanda kakhulu. uma uyigcizelela le yokuthi Hayi, ngifuna nje icace ukuthi kahle kahle umevi. Ukuthi cha, usebandleni elingayishayi insimbi futhi elingayishayi izandla. Futhi ke nje okuthandaza umuntu oyedwa. Bambathi ikhona into enjalo ukuthi ebandleni kuthandaza umuntu oyedwa? Angazi, mhlambe ubaba uKhoza ngasinikeza amavesi ukuthi Mhlawumbe ke siqale ngayo kule yokuthandaza. Kodwa phela ngithi asikakathandazi. Oh, sekhohle. Sengiphambili. Phambili impela. Sho njengoba ngithandaza la, mangithanda kusho komele uthule. Ngiyathula vele. Sho makuthandazwa wena komele ngithule. Kumele uthule. Mangathandaza mina nothandaza wenze njani? Ay, sengakuthatha njengomuntu ongekho. Ikhoza, sizoyizwa kahle lento yakho. By the way, this is a Christian platform. If umzalwane usendaweni right kakhulu, I can assure you ukuthi lakho this is a platform la khona sithinta izinto ezizokukhulisa, sithinta izinto ezizokuchallenge to go search the scriptures, more especially this kind of show. This is the show ezokuthuma eBhayibhelini ukuthi uhambe uyobheka ama scriptures, uhambe uyobheka izwi lenkosi egameni lika Jesu. Some of our shows, they send you emadoleni ukuthi uhambe uyothandaza ezinye, but lana ikuthuma ekutheneni ukuthi uhambe uyobheka imibhalo egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele, siyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga Moya Ingcwele ukuthi ube nathi, uNkulunkulu othu namandla, for hosting us Yes, Lord. in such a very powerful, in the name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza, uNkulunkulu wethu namandla onke, kuzona zonke lezi inkulumo ezovela kule ndawo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, sithandazela umusa wakho, maziveze wena ubunkulunkulu bakho ebuntwini bethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, be the center of this conversation. In Jesus' mighty name of God we pray, amen. Yes, once again amukelekani ke bazalwane bami, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ke vele si ake si break nje ice ngayo kule. It's quite very interesting leyo kuthandaza bobukhosi lapha, kucacisele ubaba uMbatha kule yokuthandaza kumuntu wethu, bese singena esihlokweni Bese sethu. Esihlokweni sethu. Ya, ngiyathanda ngendlela oyiveza ngakhona, ngoba iqiniso lingukuthi Nokuba sicaciselana, kodwa mhlambe bakhona nabanye abathi mabebukile bezwe, mhlambe babone okuthile bebekade bengakunakile. Kafishane nje, masikhuluma ngomkhuleko, umkhuleko uyinkulumo esuke ibheke kuNkulunkulu. Incwadi yabaseFilipu 4 verse number 6 uthi uPaul, "Izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka." Kusho ukuthi ke uma sikhuleka sisuke sihambisa isicelo sethu noma sisuke sihambisa ukubonga kuNkulunkulu. Buka ke, mawubheka incwadi kaFirst Timothy chapter 2 verse number 8, uthi uPauli, "Ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke." And then ke uma amadoda ekhuleka ezindaweni zonke, khumbula lento engiyishilo, ngithe umkhuleko ukudlulisa umlayezo othize, ngabe umlayezo wesicelo, ngabe umlayezo wokubonga. Kusho ukuthi ke yonke into eyenziwayo ebandleni kumele yenziwe ngokuhleleka nange-order. Kusho nje ngokuhleleka ukuthi okay, izinto azenziwa nje isiphithiphithi. Buka incwadi kaFirst Korinte usahluko number 14 verse number 15, uthi uPauli, "Kunjani pho? Ngizokukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi." Okusho ukuthi ke masikhuleka akumethi ingqondo ilahleke, akumele ukuthi umoya ungabi bikho, kodwa kumele ukuthi umqondo ube khona. Ngakho ke masithi siyakhuleka, sivula inkonzo ngomkhuleko, sizothi, "Baba uDlamini, sicela usikhulekele ukuba kuvulwe inkonzo," ukuze uzothi mawukhuleka uqala sikuzwe, uphakathi nendawo sikuzwe, uphetha sikuzwe, mawusuthi amen sithi nathi amen. Ngoba uamen usho ukuthini? Usho ukuthi makube njalo. And then siyavumelana. Manje masizokhuleka sonke kanye kanye, and then ngapha iBhayibheli lithi uNkulunkulu akusuye osiyaluyalu. Okay, usuyichazile, ngiyabonga bobukhosi. Ungabe kakhulu bazizanga ngayo kahle kahle. Bese nje yes. Nansi ke bombathu, uyayizwa ke yes. Mhlambe ubaba uKhoza ekuthenini ukuvula inkonzo, singavumelana ukuthi ngeke kuthiwe mhlambe lethe efeni kuthiwa bani bani khuleka, akhuleke lo muntu As an item. Yeah, as an item. Kodwa ibandla, there are many incident in eBhayibhelini la khona khona kutholakala abazalwane bekhuleka. Yabona, njenge verse lela alikhothile, kufuneka amadoda akhulekayo, angacolanga ulaka, phambi izandla ekhuleka. So lapho amadoda mningi lobo kubuqala, kusho ukuthi lelo verse alithe indoda So kufuneka ikhuleke, kunobuningi. Siqaphela ukuthi ke uma uPeter during umkhosi wePasika, uPeter eboshwa, Acts chapter 12, lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke, ibandla lakhulekela uPeter. Ngiyacabanga ukuthi izwi likaNkuluNkulu encwadini futhi enye reference, ngoba i-doctrine, once uthi i-doctrine okanye isifundiso, awukwazi uku-establisha isifundiso ngevesi noma lilodwa. Ufuneka uthole amavesi azo noma amabili azobackupa leyo doctrine leyo. So now ngicela ukuthi ke ngibheke incwadi yeZenzo futhi, iZenzo chapter 1 uverse 14, from verse 4, uverse 14, ibandla nalapho futhi liyakhuleka, kubonakala ibandla likhuleka, kuhlanganela ibandla likhuleka. Ku-Acts chapter 2 verse 42, ibandla futhi nalapho futhi kuhlanganela abazalwane nabesifazane, abesilisa bayakhuleka. So sibuka ukuthi ke into yokukhuleka, mhlambe bona banezizathu zabo ezokuthi inga njengoba echazile ubaba uKhoza, ofithi ke mhlambe inqubo yabo, kodwa angeke sigeneralize siyenze i-doctrine for the church, ngoba lapho sobe sesiphambana nezwi. likaNkuluNkulu, initial word, ngoba alikho izwi eBhayibhelini elithi kufuneke kukhuleke umuntu oyedwa ebandleni. Njengoba echaza nje ukuthi njengoba ngithi mina ngiyavuma uma kwama items, noma mhlambe, let's say for example, kwesinye isikhathi kuthiwa inhlelo ngeinhlelo, kuthiwa sibani bani vula inkonzo, lo muntu lo angakwenza, avula inkonzo, alaleleke, uyabona, ngoba usuke kucelwe yena. Kufana nokuthi kuthiwa Dlamini khuleka. Uyabona, lapho ke uzokhuleka phela ngoba kucelwe wena. Uyabona? Yes. Usuyakhuleka, thina ke sithulile, kodwa lokho asikutreat njengesifundiso nangedoctrine efanele siqhube ngayo, ukuthi ke ibophe idoctrine eyenza ukuthi wonke umuntu ame lapho. Interesting. Ngiyakuzwa ukuthi uyafudumala. Ake kuyeke, asingene kulesi sihloko. Siyosenza ngelinye Ngelinye ilanga. ilanga, alright. Siyosenza ngelinye ilanga. Ngifisa Kodwa bafana kumnyeke. Okay, akunikeze 1 minute. Okay, no, ngilapha ekuthenini uma sikhuluma ngomkhuleko, sikhuluma njengoba bengathi ngiqeda ukusho ukuthi sikhuluma, one, kungaba isicelo, two, kungaba ukubonga, and then ke masikhuluma ngebandla sikhuluma ngendlu kaNkuluNkulu, and then ke okuwuNkulunkulu oyinhloko kulendlu le, and then ke njengalombhalo awudonsayo umfowethu ka Acts chapter 12, ma lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela uPetro ngesineke. Mangabe sithi khuleka, asithi zikhulekele wena, sithi sikhulekele sonke siyibandla. Sikunikeza lo mlayezo lo esicelo sikunikeza sona ukuthi manje kungabe khona ogulayo, khuleka. Kungabe mhlambe kukhona obekade egula, usesindile, khuleka. And then ke ngokwenza kanjalo awuzenzeli wena wedwa, wenzela ibandla lonke. Ukuthi sithi mangabe ke ngithi nje ngathi ngenza isibonelo, ngithi sivula inkonzo, mangabe sithi ethi omunye umzalwane sekukhulekiwe nokuvula inkonzo, ngeke sithi hayi, ubani usekhulekile. Igama lithi yes, sesikhulekile, ngoba ebekhuleka egunyeni alinikezwe yibandla ukuthi akakhuleke. Yabo, lesi sihloko lesi simnandi lesi, ngathi besavele sikhulume. Kodwa ke sibalikhulu, uyacabanga ukuthi ke one, angifuni mhlambe silimisinterpret izwi. Laphayana njengoba nje ngicheke, ngikhuluma, ngiquota nje, ngiyaquota njalo. Ngiquota uActs chapter 12, uPeter usejele, qeda ukufa uJames, ibandla lam akuzange lithi kwakunorota. Ukhumbula ukuthi uPeter mayephuma ejele ngengilosi, mayeqeda ukuphuma, uRota uyena owezwa, wayotshela abazalwane, kwathiwa ukuthi abazalwane bayakhuleka, kwakhuleka iningi, kwangakhuleka umuntu oyedwa ezisicelo, kwakhuleka iningi. So uma sibuka, there are many incident in the Bible, even uJesu eGetsemane, uJesu ukhuphula nabafundi, yabona, abathathu, angithi uba ubanxusa ukuthi benze njani, bakhuleke, yabona, ngoba ihora lokulingwa seliseduzane. Kodwa abafundi benze njani? Bayalala. Uthi beningeke yini emzuzu emzuzu now Peter futhi, yabo. So yingakho ngisho ngithi mina asivume inqubo ekuthiwenini inqubo yebandla okhoza Elithile. Elithile, kodwa singayihlanganisi ukuthi it's a final ye doctrine from the Bible, ngoba lapho sobe sesidukisa abantu. Ake sibuye lana ke. Ake sibuye la. Angithi masikhuleka, masikhuleka sithi siyakhuleka sonke kanye kanye? And then ke naku siyakhuleka sonke kanye kanye, omunye usho lokho, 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 yabo. Leyo nto leyo akusiyo into ehamba ngomqondo wokuthi nje kuyakhulekwa, because masithi Sivula inkonzo noma sithi nje siyakhuleka, kumele into yethu ibe nokuhleleka ngokokuthi sikhonza uNkulunkulu ohlelekile, not ukuthi sithi yidoctrine yabantu abathize. Ukukhuleka nje, masithi nje siya kuNkulunkulu ubaba wethu ngomkhuleko, kumele kube neorder. So nina ukuhleleka nikuthatha ngokuthi ukuhleleka ngenxa yokuthi kusho umuntu oyedwa. So ngamanye amagama, umuntu oyedwa akakwazi ukwenza ukungahleleki? No, uyakwazi ukwenza ukungahleleki umuntu oyedwa. And then ke into esiyithathayo ukuthi umkhuleko uyinkulumo eya kuNkulunkulu, and then njengoba umkhuleko uyinkulumo eya kuNkulunkulu, kumele ke kube ilo osa inkulumo kuNkulunkulu atshele uNkulunkulu noma acele kuNkulunkulu lokho ayokucela. Thina abanye sibeke indlebe zethu nezinhliziyo zethu kulento ayishoyo ukuze ekugcineni sizokwazi ukuthi sivumelane naye, sithi amen. Awungitshele nje, masingakhuleka soba u3 la manje sonke nje, masisuka nje kanye kanye, nomunye usho lokho, nomunye usho lokho, nomunye usho lokho, bese wena uyasala wedwa nje mhlawumbe 2 minutes or nje iminute elilodwa, and then usho lokho okushoyo, bese thina sesiqedile ukukhuleka, bese uthi amen, nathi bese sithi amen. Kusho ukuthi lento besikade siyikhuluma thina besingayilalele, besilalele lesho wuwe, ngoba sesikwazi ukuvumelana nawe entweni besikade singayilalele, nathi sisho besikade sikusho, yabo. And then ke kanjalo sekubonisa ukuthi uamen asimqondi ukuthi usho ukuthini. Kanti uma ngabe sithi amen, sisho ukuthi akube njengoba usho, yabo. Not ukuthi ngizothi akube njengoba usho. Kufana nokwenzani? Kufana nokuthi umfowethu mhlawumbe ukhuluma isiChina or isiVenda. Angisazi isiVenda, awusazi isiVenda. Akhuleke ngesiVenda, yabo, aqede, bese gcineni ngithi mina amen. Umkhuleko uyini? Because makubuze lo question. Umkhuleko, njengoba bese ngishilo, ngathi uyisicelo or ukubonga. Khona lento ubambatha ishilo, indaba ye ukukhotha lapha scripture kukhulekelwa uPeter. Uphendula uthini ngaleyo? Khulekela uPeter? I mean, lelo Acts chapter 12. Oh, Acts Acts chapter 12, chapter yes. Khulekela uPeter ekade Ejele. ekade esejele. Njengoba Ngoba phela ekade kukhuleka ibandla. No, laphana iBhayibheli malithi ibandla lamkhulekela, mina i-understanding enginayo laphana Nayo ke inkinga. Yabo, no, ngifuna ukusho lento esho iBhayibheli. No, bese ngizwa uma uthi understanding ngona. No. Ngithi into ekhona lapha, njengoba kuthiwa ibandla lamkhulekela, yes, singathatha ngomqondo ukuthi makuthiwa ibandla bese sithi kwakhuleka wonke umuntu kanye kanye, kodwa iqiniso lomkhuleko alihambi kanjalo. Okay. Ake sibheke la. Mhlambe ake ngilekelele nangaleli ke verse. Naku ngilikhothile futhi. Acts chapter 1 verse 14. Acts chapter 1 verse 14. Verse 14, mhlambe nje uyibheke nawe ngesiZulu. Mina ngizoyibuka la ngesilungu. Ithi they all met together and were constantly united in prayer. Along with Mary and the mother of Jesus, several other women and the brothers of James. During verse 15 uthi, during this time when about 120 believers were together in one place, Peter stood up and addressed them. So yabona la, uma uPeter uvezwa as a person that address 120 people, but uma bekhuleka they united all of them in prayer. Uverse 14 uthi bonke laba baqinisela nganhliziyo nye. Baqinisela nganhliziyo nye. Qhubeka. Kusho, okay, uthi bonke laba baqinisela nganhliziyo nye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. And then ke uverse 14 loyo, singakafiki kuverse 15, mayithi bonke baqinisela nganhliziyo nye, ngiyizwa ithi bonke babe nhliziyo nye makhulekwa. Babe inhliziyonye makhuleko. Yabona ke, uma ngabe sizokhuleka sonke kanye kanye, ngeke sibe inhliziyonye. Ake ngiye la. Okay. Okay, ungakaqhubeki phambili. Okay. Ngifuna ukuya ku verse number 15 ngoba 15. Uye wathinta no verse number 15. Uverse number 15 uthi ke, ngaleyo mihla uPetro wasukuma phakathi kwabazalwane, isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120, wathi. Okay, uPetro wenzani la uverse number 15? Ithi inkulumo wasukuma. Wasukuma, wakhuluma kubo. And then ke inkulumo ayikhuluma ke ikuverse number 16, kodwa into engiyilandile ukuthi lana kubonakala uPetro eleader esukuma ekhuluma kubazalwane, njengoba inkulumo ithi ngaleyo mihla, okungisho ukuthi inkulumo eyenzeka ngesikhathi esisodwa le, because mawubheka lenkulumo le, uverse 14, and then ke uthi uverse 14, bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. Bese ke ethi ke uverse number 15, ngaleyo mihla uPetro wasukuma phakathi kwabazalwane, isixuku sabantu esasikhona ndawonye kwakungathi 120. Okay, and then ke into engizama ukuyiveza ukuthi uverse 14 unginika umqondo othi baqinisa ba bonke baba njani inhliziyonye, baba inhliziyonye ngenkathi kukhulekwa, okusho ukuthi into ababeyikhulekela babeyazi ukuthi babekhulekela ini. Bonke baba inhliziyonye kuleyo nto leyo abayikhulekelayo. Ya, kodwa sivume la, phosa la iBhayibheli mhlambe i-interpretation e different, ngoba uyabona uverse 15 ukhuluma enye inkulumo kuno verse 14. Uverse 14 ucacile, afuneke simtwist. Uverse 14 ubala abantu abakhuleka, bekhuleka nganhliziyoni one. Uma sikhuleka, angithi sikhonza inkosi eyodwa? Ipurpose siyayazi ukuthi sikhulekelana, so asikwazi ukuphambana ngomqondo. Lithi ingakho lithi iBhayibheli, mawube kini lo mqondo wakuKristu Jesu. So simqondo omunye, sikhulekela into esiyazi. Sinhliziyonye. Sinhliziyonye. So uma sikhuleka sonke, sikhuleka with one purpose, akukho ne different yokuthi ke ngoba siyakhuleka wena, omunye ukhuleka kanje, sesihlukene. Ukhumbule ukuthi phela lana siyinkolo ezihlukahlukene, ngoba lokho kuzochaza ukuthi uma siyinkolo ezahlukahlukene ebandleni linye, yilapho esizokhuleka ke sihlukene, singekho umqondo omunye, singakhuluma inkulumo enye. So uPeter kuverse 15 ukhuluma after iprayer. Useya useyaba address, kodwa sebeqale benza njani? Bakhule, ngoba kubalekela ukuthi iba iverse lichaza lona lodwa, liyayichaza ukuthi kwakunobani, and uma uthi uyachecka kwakunabafundi futhi, yabona. So izwi likaNkuluNkulu mina ngenzela ukuthi senze ijustice kuwo wonke umuntu nolalela, ukuthi sivume la ukuthi ngempela izwi liyakuveza ukuthi iningi liyakhuleka, njengo Acts chapter 12 as well, and Acts chapter 42, chapter 2 verse 42, usasasasho iningi liyakhuleka. Ngibekise also about uJesu. Uhambe nabafundi, yabona, wakhuphuka nabo wayentabeni. Uma ekhuphuka nabo entabeni, uthi, "Salani la nikhuleka." Azange athi, "Salani la ukhuleka, Peter." Ngike ngafunda nevesi lapha before, ngike ngafunda nevesi, mawufunda incwadi kaJakobe, I think it's chapter 5, uthi makukhona ogulayo, makabiza amalungu ebandla amkhuleke. Amkhulekele. Alisho ukuthi mhlambe ke makabiza amalungu ebandla, ilungu elilodwa limkhulekele. Mhlambe awucacise lapha. No, into eyodwa le. Okay, awuthi ngiqale ngibuyele kule umfowethu ayikhulumile bese ngiza kule. Ma ithi inkulumo bonke bakhuleka nganhliziyonye. Ngiza kule nkulumo athi kwakuyibandla elilodwa. Yes, iqiniso lelo, kwakuyibandla elilodwa noma kwakungabazalwane ababodwa abaqonda into yinye. Umbuzo uthi ke, uma ngabe sinhliziyonye, sinhliziyonye, yini into esenza ukuthi singathembani ukuthi lona mayekhuleka ukhuleka lento nami ebengizoyikhuleka uma ngabe bengikhuleka, ngoba labantu laba banhliziyonye? Mangabe si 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 silalela ngokwalomqondo lokuthi uthi uverse 14, bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni, kusho ukuthi labantu laba into ababeyikhuleka, ababeyikhulekela kwakuyinto eyodwa futhi bonke benhliziyonye kuleyo nto leyo abayikhulekelayo. Okungeke angivumelani kahle nento yokuthi ngeke sithi sikhulekela into eyodwa, sikhuleke sonke kanye kanye, bese kuthiwa besinhliziyonye. Kusho lokho nje mawubheka kuwukusicabangela ukuthi sinhliziyonye, kodwa akusiyo lento le engabe ngempela iyenzeka, ngoba ngabe sibeke umqondo nenhliziyo kulento eshiwoyo, sizovumelana ngokuthi ke ekugcineni mayethi amen, sonke sithi amen, ngoba sonke besinhliziyonye kulento ayisho. Mana khosa. Number 2. Ukubuza lento before ngikuphazamise nje. Manifunde i-scripture ukuthola i-interpretation ya scripture, nisifunda ngokuthi mhlambe nibuka ukuthi sithini sonke, noma mhlambe kukhona indlela mhlambe ngokusizwa uMoya oNgcwele ukuthola ukuthi hayi, le scripture lesi sithi, noma nithathela nje ukuthenini ukuthi hayi, izwi lithi ngokwe context? Kakhulu into esiyibukayo evisini, sibuka inkulumo yonke kule kuleso sahluko leso. Number 2, sibuke nencwadi nje yonke, yabo, ukuthi lencwadi lena nje iyonke yini into eyiqukethe, eyiphethe. And then ke bese kuma sizobuka ukuthi ke lesahluko lesi sona sisodwa nje sikhuluma ngani. And then ke bese kuma ke siza ke kuleli vesi esisuke silifunda ngaleso sikhathi leso, ukuthi okay, leli vesi malikhuluma kanje, kusho ukuthi lisho kanje. Yabo. Bambatha, yini engangisiza uma ngifunda iBhayibheli ekuthenini ukuthi ngikwazi ukuthola imessage yeBhayibheli njengoba injalo? I think into eyodwa, i-justice ukutheni understand the whole chapter that you are reading. Ngoba awukwazi ukuthi unga understand ukuthi be i-event what was all about. So iyo lento yenza ukuthi wenze i-justice uma ukhuluma nenkulumo ethile, wenza i-justice. Yabona, njengoba ngiquota lama verse, ngiwaquota ngoba ngazi i-background ya the whole elokunja of the whole chapters ukuthi what was the event. So that is why uma iBhayibheli lithi ibandla lalikhuleka, so thina one asikwazi ukuthi sibeke ngomqondo wethu, sifake umqondo wethu, sikhulumele iBhayibheli. IBhayibheli lifuneke licace. Malithi ibandla lakhuleka, lakhuleka ibandla. Uma lithi uPeter wasukuma ibandla, bekuzothiwa uPeter wa ibandla lasukuma, kune different lapho. UPeter wasukuma, usukuma after ibandla liqeda ukukhuleka. So mina ngithi mina ngiyaphinda futhi ngithi mina kuyo yonke into hleze kunenqubo ethile, kodwa asingayifaki umqondo wethu siufakele eBhayibhelini. Asikuthathe njengoba izwi li-interpreter, ngoba sizodukisa abantu uma sike masenza kanjalo. Asiyenze ijustice ukuthi la khona khona kuthiwa ibandla lalikhuleka, kwakhuleka ibandla, yabo, limqondo munye, njengoba siquota lamave maningi amavesi, maningi amavesi. So mina ngisamela ukuthi ngiestablisha something here ukuthi siveze ukuthi ibandla, ngoba mangathi ngiquota amanye amavesi will dwell also on the same debate, kanti no, into icacile. Kwakhuleka ibandla, ibandla bese liyabachaza. Kwakukhona nabesifazane, khona nabesilisa, khona noMaria, yabo. So lichaza abantu ababekhona, lithi there were about 120 people were there. So asibe nawo lo mqondo lo, ngoba iBhayibheli liyaveza uma kuna certain event yenziwa by individual okanye waqokwa. uPeter, mawuqhubeka emavesini, uPeter ku chapter 2, uPeter mayezowina 3000 souls, liyachaza futhi iBhayibheli ukuthi wawina imphefumulo engaka ngalelo langa lelo, yabona. So yingakho ngithi mina sifuneka siqikelele lokhu ukuthi masikhuluma ngomqondo munye, asisho ukuthi ke ngoba wena ukhulekile phela sezindane ibhinde all of us. Ukhotha ivesi manje, yabona la ku James, lithi iBhayibheli, ukhona yini ogulayo, yabona, makabize amalunga ebandla amkhulekele, amkhulekele, yabo, amkhulekele. Leso isenzo not sobunye, kodwa isenzo sobuningi. Sobuningi. Yabona, so amalungu ebandla kusuke kwaziwa ukuthi ke in other version it talks about ama elders. So kusuke kwaziwa ukuthi these are the elders, iwona yomkhulekela, so bakhulekela lo muntu lo, you understand? So mina ngithi mina akukho wrong ukukhuleka kwebandla, yabona, ubuningi lonke. Ya, lonke. That's the iyo le mina ngenzela ukuthi senze ijustice njengoba si izwi lisho kanjalo. Thina masinomqondo wethu ukuthi hleze thina mazivula inkonzo, ngichazile khoza ngathi mina uma kuqoka umuntu kuyi event kuthiwa noma mhlambe let's say kuthiwa sibanibani sikhulekele, lokho akusho ukuthi sekuyi doctrine, lokho akusho ukuthi sekuyinqubo, kodwa kusuke kuqokiwe lo muntu lo ukuthi akhuleke. It does not also nullify ukukhuleka kwabazalwane ngobuningi. Masikhuleke sonke, ngabe suke sesenze icala na? Okay, asibuye la. Bengikade ngingakaqedi kule Our skills course. Ngiyaqeda le nkulumo yokuqala. Bengisazoza nakule ka James 5. Oh. Yeah, Kahle nje, umuntu wesineke. Ehe. And then ke uma ngabe si si sibuka indaba, ukhothe nencwadi ka Acts 2 verse 42. Incwadi ka Acts 2 verse number 42 ithi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, ekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. And then ke makukhulunywa laphana, kukhulunywa emva kwa verse number 41 ukuthi bonke abalamukela izwi lakhe ngalowo mhla babhabhadiswa, kungathi izinkulungwane ezintathu, base beyaqinisela. Leli lenkulumo elapha ku verse number 42 ayikhulumi ukuthi, ikhuluma into eyenziwa yilabazalwane laba nathi esiyenzayo namhlanje, ukuthi one, siyakhuleka, two, siyahlangana, three, siyahlephula isinkwa, yabo, kodwa ayikhulumi ukuthi lento bayenza bonke kanye kanye. And then ke into engifuna ukuya kuyo nansi ke, eyokuthi uma ibandla likhuleka, uma ibandla likhuleka, ake ngithi nje mhlawumbe ibandla lihlangene bese kuba khona oshumayelayo, yabo, mhlambe bese umbuzo uthi kushunyayelwe, ibandla lishumayelile na? Yes, lishumayelile, ngoba lo beshumayela ebeshumayela egunyeni alinikezwe yibandla. Angazi noma ngiyangithola. Okay, but ke lapho ke uma umshumayeli eshumayele, umbuzo uzothi bekushumayela bani? Akuthiwa ibandla lishumayelile. No, into enguyo ngizama ukuveza ukuthi yonke into ibandla eliyenzayo liyenza ngokokuhleleka kokuthi lo uyafundisa, lo uyaculisa, lo and then ke ubani uzovula inkonzo ngomkhuleko or uzokhulekela ukuthi or uzovala inkonzo ngomkhuleko. Why kwenziwa lokho? Ukuze sonke sibe nomqondo owodwa entweni eshiwo lo, ngoba sikhuluma ngendaba yokukhuleka. Entweni eshiwo yilo okhulekayo, sikwazi ukuthi ekugcineni sivumelane naye ukuthi sizwile, siyavuma, akube njalo. Mina ngicela ukuthi, ngoba we got carried away ngalesi sihloko. No, I think lena mhlambe sibalikhulu yofuna ukuthi silokhu nje sibuye nakule insimbi. Nakule insimbi. On that day so buya nakule insimbi. Siyihlanganise yonke. Sihlanganise yonke. Nomkhuleko lesi ukuthi lo mhlawumbe nokhoza naye ufuneka abuye ayofuna namavesi lawa ukuthi umuntu ukhuleke yedwa, ngoba uma sisakhuluma ngomqondo singaprove ezwini, hayi, sisahamba eceleni. Kodwa ke uma sikhuluma siquota izwi, siveza, njengoba ngishilo ngathi i-doctrine it start, mina ngafundiswa kanjalo ukuthi you cannot establish a doctrine ngevesi, and then two, you cannot establish i-doctrine ngokuhleleka, ngoba iy'nhlelo zamabandla ihlukile. Akusho ukuthi ke suke singakhonzi uJesu, yabona? Ukhona abanye othola ukuthi kuthiwa bani bani thandaza, bani bani thandaza, wena sibani bani, uthola ukuthi omunye kuthiwa wena uzohlabelelela namhlanje. Mina angithi lokuhamba kwethu cause siyoshumayela ey'ndaweni ey'ningi la, wena ubona ukuthi ukuhleka ngokuhleleka, uthola ukuthi kuthiwa Dlamini wena uzosihubela namhlanje, uyabona? Akusho ukuthi then now uDlamini sekuyi main person. Amanye amabandla uthola ukuthi kunabantu abaningi abahlabelela, akuqedi leyo order leyo, kune order. Okunye njengokuthi nje ukuphazamise, okunye njengokuthi la sikhonza khona singena u10 ekuseni, khona abantu abangena ebusuku ngo8, khona abangena ekuseni ngo8, kodwa kulokho akusho ukuthi mhlambe khona abangcono ngokukhonza kwabanye. Shuthi inhleleko nje ebandla elithile ukuthi hayi, isikhathi savumela ngaso lesi sokuthi sisi accommodate sonke. Angazi mhlambe nani Nayo le nisovumelana futhi kuleyo. Nayo le futhi mhlambe ukuhleleka kwebandla lokhozo ukuthi ke thina asikhulekise umuntu oyedwa ukwenzela ukuthi sizomuzwa, yabona? Yeah. Bengifuna ukuza lapha ke ekuthenini ke mhlambe njengoba bese singathi siyayigoqa lenkulumo, inkulumo ithi kuzomela ke siyibuyele. Kufanele. Ehe, siyibuyele. Uyabona, ngibuka amaphuzu a abalekile ekubuyeni kwethu kokuthi umfowethu uthinta igama elithi ibandla, amabandla enza ngokuhlukahlukana. And then ukuthi abanye banomuntu, banabantu mhlambe ababa beke phambili ukuthi ibona bazocula, and then ke abanye njalo banomuntu oyedwa, izinto ezikanjalo, yabo. Yabona nje leyo ukuthi o chorus leader labama lapha phambili, yabo, bona laba bantu bama lapha phambili. Worship, sibiza worship team. Worship team, into out le, into nje out leyo engekho nje embhalweni, yabo, because kodwa ke sizoyikhuluma masiphinde. Ayabona manje sezinehloko eziningi manje. Hayi lu. Seziningi lezihloko. Khuleka khona. Sizoyikhuluma Khuleka khona. kahle nje. Sithi nje khahla lapha, yabo, because Okunye futhi ukhoza wathi ayikho into ekuthiwa i-deliverance. Ayikho. Hayi no, angithi Sizoyibuka. Sizoyibuka zonke lezi zinto lezi. Sizoyibuka zonke lezi Sizoyibuka and then ke lezi. Bengisekule. Ukeza uhlekisa nje ukuthi into engekho le. Cha, wena into engekho ngokwakho, njengoba nje nami ngathi nje ayikho lento le isho. No, yabona mana mangithi support script. Mangithi Yabona? into engekho akufani nokuthi ngithi into engekho leyo ishoyo, kodwa ngikhuluma nje ngalento No. iyodwa. Ngisho khona, angisho ukuthi usho kulokhu kimi direct, uthi wena into engekho, so ngisho khona ukuthi ke uyabona ukuthi ukube womunye umuntu nami mhlawumbe ngihamba ngalo mqondo, bengizothi hayi, cause ayikho lento oyishoyo, mhlawumbe ayikho lento le yenza, ayikho into engekho. Lento eniyikhonzayo. Lento ekhonzeka kanjalo, into engekho, ngoba sibheka The final print, it's a scripture, not our thought. Yes, angithi iyo lento engishoyo ukuthi ke, iyo lento engishoyo ukuthi ke, uma ngabe sibheka umbhalo, sibheka ngokombhalo, akukho la embhalweni khona kukhona abantu okuthiwa o-chorus leader. Okay, aso sobheka izwi likaNkulunkulu. And then kodwa embhalweni into ekhona ukuthi ibandla lonke liyahuba. Akukho okokuthi kunabantu ababekwe lapha phambili kuthiwa o-chorus leader laba, abanye balalela abanye. Number 2, Asibuye, asibuyele le. Na Sibuyele. Okay, ngifuna ukuyiqeda lento lena Asingayiqedi. No, Singayivala. Asiyiqedi ukuthi ngeke siphinde sikhulume ngayo. Kulungile. Ngifuna Kulungile, ukuthi Nkosi. nakuleye insimbi, nakuleye insimbi, ngoba uye wayithinta. Hayi, uthi ulofujo, kodwa ke mina ngizongena kuyo. No, no, soyithinta, soyithinta. Kuningi usuwede ihloko eningi, because unehloko eziningi. Nehloko eziningi. Ne-deliverance. Ne-deliverance. Ah, sizongena. Kodwa ke ngoba nesikhathi sethu sikanje, sibheke ephasikeni. Niya ephasikeni? No, asiye ephasikeni, siya nje einkonzweni. Okay. Bambatha, siya ephasikeni? Hayi, thina siyo celebrate iphasika impela. It's a Mhlawumbe celebration. It's a celebration. Yes. Mhlawumbe Inkonzo yokucelebrate. Yini ukubaluleka? Iphasika. Okay. Ukubaluleka kokuya ephasikeni okanye ukuyo celebrate iphasika as umzalwane. Mhlambe siqale la ukuthi ngiyala ukuthi what is the significance of celebrating Passover. the Passover? One, we check the background. Abanye mabeza ngeanalogy okanye umqondo, beza ngomqondo owe Old Testament, la khona khona uIsrael ekhululwa ebugqileni eGibhithe, bese beba ne final thought of that ukuthi Passover, it's for only Jews, Israelites. Then now umbuzo sekuthenini kwi New Testament, ku Old Testament, i Old Testament, ake ngiqale ngalokhu, i Old Testament it's revealed in the New Testament. I New Testament is hidden in the Old Testament. And then bese kuba nezincwadi ezihlukahlukene kwi Old Testament. Kuba nama law books, historical books, bese kuba nama lokhu poetic books, bese kuba nama prophetic nawa, bese yahlukana ngokuhlukana. Kodwa izinto eziningi lapho kunama prophecies, kunama izinto, ama event ayenzeka khona lapho ezingama shadow yalokho kuzayo, of which the fulfillment seyigcwaliswa ubani? uKristu. Ngoba uma kuzomiswa iPassover ku-Old Testament, incwadi kaExodus chapter 12, uma kuzomiswa iPassover, abantwana bakwaIsrael basebugqileni, and then makumiswa iPassover kufuneka imvu okanye imbuzi okanye iwundlu elinganasisihle. Yabona, so now liyathathwa lelo londlu lelo, igazi lalo libhecwa kuphi? In the doorpost. It symbolizes what? That it symbolizes, number 1, protection and redemption. That's in the Old Testament, but now it's a shadow, lokhu umfanekiso walokho kuzokwenzeka okuyi reality event ezokwenzeka ku New Testament. That is why ke ku New Testament, okay, before ngiqeda futhi, u Deuteronomy chapter 16, I think verse 1, bese kunikezwa inyanga yokuthi i-Passover anoyi celebrate nge month of Abib, which is April, yabona. And then now lento lekuzoba isikhumbuzo sesizukulwane nesizukulwane, angithi? But now mase sifika ku New Testament, uJohn ubona uJesu for the first time, yabona. Uthi uJohn chapter 1 verse 29, uthi, "Nanti iwundlu likaNkuluNkulu elisusa izono zezwe. Khumbula ukuthi thina singama Gentiles, thina sonke singabantu bezizwe. Uyabo? One, uJesu, iBhayibheli limbeka ukuthi ususa izono zezwe. Yabo? Okay. Okay, fine. Then now uma siqhubeka, uJesu establish in the book of kuma gospel now, yabona, kuma gospel, then Jesus now es etafuleni uhleli nabafundi, bayadla, ukudliwa isidlo, ngithi kulokhunja, and then ukhuluma amazwi. Let me just quote, go there and quote it, ngingayi misquote, because I don't want to misquote izwi Mhlawumbe likaNkulunkulu. Mhlawumbe usalibheka, mhlawumbe, Khoza, nawe ubambathe salivula, yini enenza ningayiphasikeni? Ubaba uMbatha uthinte into okuyiyona esenza singayiphasikeni. Uma ubheka incwadi kaExodus chapter 12, incwadi kaExodus chapter 12 ikhuluma ngokukhululwa kwabantwana bakwaIsrayeli. And then ke bese ke uNkulunkulu ekhuluma ukuthi uIsrayeli kumele enze iPhasika. Kuleli Phasika akhuluma ngalo uNkulunkulu laphana, mawubheka nje uverse number 7 no verse number 8, uyakhuluma lapho ukuthi leli Phasika lizoba yini. And then ke ukuthi kuzoba ke imvu yeduna noma imbuzi, and then ke bayokuyihlaba, abayokuyipheka, bayokuyidla yosiwe. And then ke kusho ukuthi iPhasika, izinto ezazikhipha iPhasika kwakuyinyama eyosiwe, isinkwa esingenamvubelo, imfino ebabayo. And then ke lezo zinto lezo ke izona zinto ezazikhipha ini iPhasika. And then ke, right ke, masibuka incazo yokuthi liyini iPhasika, yini lento lena kahle kahle eyayenziwa, kwakungukuthi njengoba umfowethu kade echaza ukuthi kwakuzobulawa lesi silwane, sasobulawa, and then kuthathe igazi libhecwe emakhothameni omnyango Umnyango. ukuze ingelozi eyayizobulala amazibulo aseGibhithe mayifica leli gazi noma mayibona leli gazi idlulele phambili. And then ke ngaleso sizathu leso ke, ngaleyo leyo nto leyo ke, iyini ke iPhasika noma ke lenkonzo uNkulunkulu ayimisayo, eyimisela uIsrayeli. And then uverse number 16 no verse number 17 ubonisa ukuthi ke bayothi mabe nibuza abantwana benu ukuthi iyini lenkonzo kini, niyokubatshena ukuthi inkonzo yePhasika uNkulunkulu ayenza mhla esaphula eGibhithe noma esindisa eGibhithe, ebulala amazibulo aseGibhithe. Right ke, masibuka ke leyo nkonzo leyo noma masibuka le yonke leyo nto leyo, ithi ke ku verse number 21, ithi ke owakwa-Israyeli uyokhipha imvubelo endlini zabo, bayokukhipha imvubelo, abayokudla okunemvubelo, ngabe owokuzalwa eGibhithe kwa-Israyeli noma obekade eyisigqila kubo, akayokudla okunemvubelo, because mayekudlile okunemvubelo, lithi iBhayibheli uyobulawa. Alright ke, othi ngiqedele. Alright. And then ke uma ke okugcina, uma ke sithi ke iPhasika asiligubhi because zonke lezi zinto ezikhulunywa la asikwazi ukuzenza namhlanje. Ake ngikwenzele nje isibonelo esilula. Kuthiwa endlini zenu kungabikho okunemvubelo, kodwa mabeya ephasikeni, njengoba bezothi baye ephasikeni, bazobe bephethe amakhekhe, yabo, bazobe bephethe amakhekhe, and then futhi izobe ingekho lento okukhulunywa ngayo la. Yabo, mhlawumbe kube bekunethuba mina bekungabuza nje umbuzo othi ma abantu bethi baye ephasikeni, le phakathi kwalezi eziwu2 kwemvu nembuzi, ukuthi abazoyihlaba ngabe ya neduna noma yesikazi? Okay. No, it's fine. Ngenza ama point sikwazi sikwagoqa ngenxa yesikhathi sethu. Amazosikhombisa into engingayenza. Cha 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 cha. Okay. Baba, mhlawumbe ngathi khona ongafisa ukuphendula kulokho. Mina mhlambe la yabona into eyodwa bengisaza nayo ukuthi ngoba I've engaged with different kinds of people coming with this analogy. And ngi-explainile izinto, ngithe kokuqala Old Testament is revealing the New Testament. New Testament is hidden in the Old Testament. Most of izinto eziprofesayiwe nezinye zibe ama-shadow ziku Old Testament, but now ku New Testament is revealed. Kuyi reality. Ufana nenkonzo yokungena endaweni engcwele ngcwele. Yabona? Yaba priest ababengena endaweni engcwele ngcwele. Thina in the New Testament asidingi umpriest oyosingenela endaweni engcwele ngcwele, ngoba uJesu waba umpriest owasingenela. Yabo? Ngifuna nanokubuza le bamba, I think naye mhlambe iyahlangana. As ibandla siyasidla nesidlo senkosi. I think naye iyahlangana nendaba yephasika. No, ngizoya lapho. Futhi boldly so. Futhi boldly so. So now i-understanding ye kufana ngizobekisa ngento eyi-one. When we deny the Passover that was done by Jesus, we are denying our salvation in the New Testament, not in the Old Testament. Kwi Old Testament asingeni thina. We understand? Okay. Thina singena in the asingeni in terms of the those event that what you call festival that was for Israel when they went At that time. to at that time. Yabo, asingeni lapha, so akudingeki thina khoza siba sibe nembuzi, akudingeki sibe nesinkwa esingenamvubelo ne all those things, asingeni lapha because that one, it was a shadow of what to come. Then now Jesus came. Now alisadingeki ukuthi siyolanda a lamb because Jesus became a lamb. Isidlo senkosi sidliwa nini? Mhlambe sifuneke siqale la ukuthi wena sibalikhulu si establish le eyephasika. Yabo. Ngizama nje nokuyigoqa nami ngenxa yesikhathi sethu. Yeah. Yes. Okay. No, it's fine. Let me just read for the sake of All right. For sake of time ke. Okay. Read, but bengifuna ukuthi sinabe kule kuyo le. Nami bengisafuna ukuthi Si-hijackwe umthandazo. Ehe. Bengisafuna ukuthi ngilalele ngoba umfowethu uthi okuyiqiniso ukuthi iTestament elidala laliyisithunzi sezinto ezayizovela eTestamenteni elisha. Manje bengisafuna ukuthi ke ngizwe ukuthi eTestamenteni elisha ikuphi la khona kugujwa khona iPhasika. Okay, mhlawumbe anginikeze just 1 minute to please. But okay, one but anyone, okay, it's I'm reading the book of John chapter 6. Mina I'm talking about Jesus. One, I've explained one. Ngizoya futhi kuwo wonke amavesi. La khona khona ukuthi in the New Testament is Jesus now. Iwundlu la laqala, it's a shadow. Lalingayi reality. That's why ngibande izinto ezimbili ukuthi one, it was the symbol of the blood that symbolized protection kumazibulo aka Israel. Two, and redemption for them to come out. That is why lento le eyaka Israel iprofetwe ulokhu nje uJosepha, uJosepha esezofa kuGenesis chapter 50 verse 24. Yabona, so uJoseph mayithi uNkulunkulu uzonihambela nokunihambela. That is why incwadi yeExodus was established. Izizukulwane bese lithi iBhayibheli lezi kwakuyizukulwane esas esisha, kwaba izizukulwane esisha, and then kwaba nenkosi engamazi uJoseph nemisebenzi yakhe, yacindezela abantwana bakwaIsrael, yabo. So all those because of time ngiyagoqa nje kulokho, but now into ebalekile ukuthi ke if we understand ukuthi that one, it was the shadow and ibonisa ini? I-redemption. Ibonisa ini? I-protection of the blood. So uma thina ke khoza, uma ufunda incwadi ka Ephesians chapter 2 uverse 13, la khona ngithi sikhuluma ngegazi, iwundlu in the New Testament uJesu, unless siyakuphika lokho, then ukukholwa kwethu kufanele sikufreeze. Iwundlu uJesu, lethi iBhayibheli, nane nani kude nenziwa nabaseduzane ngenxa yegazi lakhe. So igazi lika Jesu liphalale nini? Ngalesikhathi eyokunjenjani, eyoku crucifixion. Isiphambanweni. Jesus wamisa iPassover, yabona, and then kwaba nesidlo, ngithi uJohn chapter uJohn John chapter 6, Luke chapter 22 as well. Sibuka la ukuthi ke lithi izwi likaNkuluNkulu la, "But anyone who eats my flesh and drink my blood has eternal life. I will raise that person at the last day. For my flesh is food and my blood is true. Anyone who eats my flesh and drink my blood remains in me and I in him." Yabo? So now la yilesikhathi lesi uJesu iconfirma now ubani? Iconfirma now ulokhunja uPaul in the book of First Corinthians chapter 11 verse 20, from verse 23, yabo. Okay. Okay. Mhlawumbe, yeah, sesayixoxa nje, akunikeze kule. No, kungukuthi lenkulumo sisuke sayiqala late. Ayilate. Eqinisweni umfowethu uMbatha, ngendlela engimuzwa ngakhona, uhlanganisa izinto eziwu2 iBhayibheli lingayihlanganisi. Uhlanganisa isidlo senkosi nephasika. Lencwadi kaLuka ayikhothayo noma ayifundayo ayikhulumi ngephasika, ikhuluma ngesidlo senkosi. Lencwadi ka1 Corinthians 11 verse number 23 ayikhulumi ngephasika, ikhuluma ngesidlo senkosi. Ayikaze iBhayibheli lathi isidlo senkosi yiphasika. Even nje noma ngathi akasivezela umbhalo othi kwake kwabizwa isidlo senkosi ngephasika. Even lencwadi kaLuka ayikhothile ayinalo igama elithi leyanto ewuLuka akhuluma ngayo laphana iyiphasika, kodwa ibizwa ngokuthiwa isidlo senkosi. Okay. Okay. 10 second, Babas, yes. Ake ngiye ezweni leli mhlambe la alokhu njalo. Let's read the book of First Corinthians chapter 5 verse 7 no verse 8. Okay, quickly nje, Siqhubeke. Quickly, quickly, Siqhubeke quickly, lapho. Quickly. Sibheke ukuthi le nto engikhuluma ngayo ukuthi the Old Testament and the New Noma mhlawumbe Testament. Noma mhlawumbe singavese liquote. Ya, ngoba vele ithi khiphani imvubelo endala, ngoba nelethi iphasika lihlatshiwe linguKristu. Okay, iphasika lethu lihlatshiwe lingubani? ElinguKristu. ElinguKristu. Iphasika lethu Kristu. Othi ngikusize, Mthiya. Hayi, no. No. Buza, ungangisizi. Othi mhlawumbe othi ngicacisa nje Why? lapha Why? namakhulunywa ngokuthi nelethu iphasi elihlatshelwe nguKristu, akukhulunywa ngephasika leli. Liphi? Akukhulunywa ngaleli, akukhulunywa ngaleli lika Exodus 12. Kodwa into okukhulunywa ngayo laphana, kukhulunywa ngesono. Yazi cause Yabo, kukhulunywa ngesono ekwakukhulunywa ngaso kuthi Why? chapter 5 Why? First No, Corinthians. but then now we talking about maybe different thing. We talk about Passover. Yes. Yeah, we Kodwa talk ke about angithi Passover. Are we not- i-context, we don't- i-context ka-chapter No, 5, no. i-context We ka-chapter 5 we talk ithi, about Passover. Khiphani imvubelo endala. Yini Yeah, imvubelo indubelo endala? endala. Angithi wena Yini ukhulume imvubelo endala? ngabuthi baya namakhekhe baye bazobe bephethe amakhekhe. Asingene endabeni amakhekhe. Wena ubalile, wachaza lezi ezindala. Mina, that is why ngisho ngithi ezinye izinto, naDlamini, let's do justice, let's go to the scripture Ukuthi ngoba- and quote it straight, izwi, ngoba manje so misquote bese sidukisa ingqondo eyiningi. Besizosibukela lesihloko ukuthi ngoba phela vele manje sesiye ephasikeni, kodwa nje it's quite interesting. Even after Passover sisengasithinda lesihloko ngoba ngiyabona No problem, sihijackwe futhi. isikhathi. No problem. Sihijackwe indaba ye-prayer, kodwa just nje 10 seconds, isidlo sidla kangaki? Njalo. Senkosi. Thina siyisidla anytime. Anytime. Yes. Isidlo nisidla kangaki? Kayi-one ngeviki. Why? Sunday. Why kayi-one? Eh? Okay. Hayi, nginikeza isikhathi esincane, ungaze uchaze kakhulu. Eh? Yeah, it's few seconds. Nencwadi ka-Acts 20 verse number 7, yabo, ithi kwathi sesibuthene ngosuku lokuqala lweviki ukuba Luqala kweviki, okay. Ukuba. Umphostoli ukuthi sisidla njalo. Yeah, mangithi sidla njalo njalo masihlangene. We eat it is, we don't have a strict thing because iBhayibheli the same scriptures le ku 1 Corinthians chapter 11, it talks about kwenzeni njalo. So ngingakwazi And does not talk about only in a one event. Ngingakwazi Even Jesus himself, when he quote kuma gospel, he said the same thing. Ngingakwazi ukuyihlala nesidlo nje endlini nje, ngiyidlele ngaphandle ukuthi ngihlanganyele? Isidlo? Eh. Oh. Ngakwazi. Bengithi ngifuna ukubuza uMbatha lo mbuzo. Angithi uthi basidla njalo? For the next Njalo masihlangene. Yabo. No problem. Uyiphotsa kimi. No, angithi mina ngicacisile ngathi sisidla ngosuku lokuqala lweviki because incwadi ka-Acts 20 verse number 7 ikhuluma ngokuthi ngosuku lokuqala lweviki. Incwadi ka-1 Corinthians 11 ikhuluma ngokuthi manihlangene. Sihlangana nini? Ngosuku lokuqala lweviki. Ithini incwadi ka-1 Corinthians 11 verse number ithi anolindana. Manje wena uthi nisidla njalo. No, Yingakho ngithi mina akabuze. Bheka, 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 Nkosi. Unjalo njalo masihlangene, that simply means uma sihlangana on the Sunday, we've got lokhu nje ukuthi sidle isidlo. So umbuzo sekutheni ukuthi awukwazi ukuthi uthi ngithi uma ngithi njalo bese wena uthi wena usho ukuthi namhlanje ngidla isidlo, nakusasa ngidla isidlo, na everything mahlangene we've got the right ukudla isidlo. Asisiphinde lesi sihloko, sizosiphinde Yes. lesi sihloko. Asisiphinde. Ah, Hayi, interesting. siyabuyela. Bakuthola kanjani, Khoza? Okay, kwi cellphone number abangithola kuyo 064 5561780, and then ke kwi Facebook ke Umshumayeli weVangeli. Amen. Kwi TikTok Umshumayeli weQiniso. Amen. Bambatha. Umshumayelo weqiniso. Yes. Yeah. No, siyabonga, sibonge sibalikhulu. Amen. Inamba zami zithi 083 773 8544. Ibandla, i-Facebook page Pastor M Mbatha, TikTok Faith Temple of Fire Center, and also on Facebook page ebandla, yeah, Faith Temple of Fire Center. Bazalwane, sibonge kakhulu, sibonge kakhulu. Si-hijackekile la kulesi sihijackwe indaba ye-prayer. Sizoyiqhubeza. If you want to be in contact with us, 0788417844, wenze nje WhatsApp, kuba lula kakhulu. UNkulunkulu akanibusise ke. Sibona lapha eThekwini ngomhla ka-2 May, uMkhumbane Hall, ngo-10 ekuseni. God bless you.